Usithande kangaka. Hey, wena babonga sinyanyanga isusu sentombi. Wahlala kuso for 9 months. Sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu oyingcwele. Waze wamuhle ekuseni, waze wamuhle uNkulunkulu wethu. Siyayizwela ubukhona bakho kule ndawo ngegama likaJesu. Yes. Ngegama likaJesu. Hallelujah. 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 Woo! Hallelujah. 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 Bayede, bayede. Bayede, bayede. Bayede, bayede. Hallelujah, hallelujah. Uyingcwele uNkulunkulu wethu, uyingcwele. Woo! Yes, Lord. Nakho-ke uye lowo. Nakho kuye lowo. Dedela inhliziyo, dedela inhliziyo. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Elakho leli bandla uNkulunkulu wethu. Laqalwa nguwe nampa abantu bakho baba. Nazo. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Siyabonga Baba ekuseni, siyabonga Mninimandla onke, siyabonga Mdali wezulu nomhlaba. Siyabonga ngikhona, okhona noyoba khona. Sibonga nje umusa ongaka akade bedumisa ngabantwana bakho omangalisayo esawufumana nathi singafanele. Wasilanda Baba odakeni lobishi. Athi uDavide wangisusa odakeni wangibeka edwaleni eliphakeme kunami. Ingakho ngidumise, ingakho ngihlabelela, ingoba wangiphakamisa. uNkulunkulu wethu ongcwele, akekho wayenendaba nathi, nowayenendaba wayengenamandla okusitakula. Uwe wedwa utakula abantu. uNkulunkulu wethu ongcwele, awunandaba nempabanga, utakula impabanga, utakula ingane rich, utakula yonke inhlobo yomuntu, nonezono eneyimpondo uyamtakula. uNkulunkulu wethu ongcwele, noyibona ukuthi yena akafanele uyamtakula, uyatakulana nasekuseni kule nkonzo. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ngoba ufuna sonke sifinyelele budodeni obupheleleyo, awufuni kusale namunye phakathi kwethu. Uma wena usuzolanda ibandla lakho, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, siyabonga Baba, siyabonga le mvunge engaka eyenzakalayo ekuseni. Utakula abantu, utakula abantu. uNkulunkulu wethu ongcwele, abantu uzobaphilisa bengazange bake babekwa ngisho izandla, ngoba uyatakulana kuloyo nhliziyo yakhe ivulekile. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, futhi uyakhuzana uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi awusenzi kahle manje. Uma ufuna ukongena ezweni lesethembiso, jika indlela zakhe ezimbi wenze kahle. Baba siyabonga ukuthi okufunayo uyofunyanwa nguwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Uthi Baba wethu ongcwele, asikubizi usaseduze, omubi ashiye indlela yakhe. Ufuna sikubize usaseduze, ngoba kuzikhathi enzima lapho singeke silithole khona ithuba. Umuntu yobelwela ukuphila kwakhe, engabe siqale manje sakubiza wasafunyanwa nguwe, Baba. Siyabonga, siyakudumisa-ke, Baba. Uzutsho ukuthi wozani sithethe indaba. Awu, noma izono zenu zibovu, wena uyakuyihlanza zibe mhlophe njengeqhwa, noma ingaba bomvu kangakanani njengegazi, kodwa uzoyihlanza. Awu Baba, siyabonga invitation ekuseni yokuthi asize sothetha indaba. Awu Nkulunkulu wethu ongcwele, uthi asizothenga ngeze, awudingi namali yethu, udinga uqobo lwethu. Baba, siyabonga, Nkulunkulu wethu ongcwele, ukuthi uyasebenza namanje njengoba wawusebenza ekuqaleni 2000 years ago, ibandla lokuqala, usasebenza namanje. Siyabonga, Nkosi Jesu. Thatha udumo-ke namanje. In Jesus' mighty name we pray, amen. Is your name forever. I trust indeed. I trust indeed. Lover of my soul, I praise. I trust indeed. Yes, indeed. Oh, Nkosi engcwele. Hey. Lover of my soul, I praise your name forever. I trust in thee. Yes, indeed. Nkosi engcwele. Lover of my soul, Bazalwane, ngiyacela hlale phansi. Nkosi engcwele, ngiyacela hlale phansi. Haleluya, bazalwane. Ngizothi kuwena namhlanje, mebekubuza ukuthi umuntu osaba uNkulunkulu akasabiseki. Amen, bazalwane. Umuntu osaba uNkulunkulu akalisabi ijele. Umuntu osaba uNkulunkulu akayisabi ingonyama. Umuntu osaba uNkulunkulu akasabi isithando somlilo esiphindwe ka7. Amen, bazalwane. Ngikhuluma mina ngomuntu osaba uNkulunkulu, bazalwane. Ngiyakubona wena ungamsabi. Ngisho mina lo osaba uNkulunkulu. Usaba uNkulunkulu, kodwa lo uma kuthiwa uyazama ukumsabisa ngezinye izinto, uthi akakhothame esithandweni somlilo, akasabi ngenxa yokuthi usaba uNkulunkulu. Amen, bazalwane. Futhi uNkulunkulu akakwazi ukuhamba nomuntu ongamsabi. Amen, bazalwane. Hayi, ningaqumi, bazalwane, ngiyashumayela. UNkulunkulu akahambi nomuntu ongamsabi uNkulunkulu. Amen, bazalwane. Kuverse 10 kuya 13. Haleluya. Kunabantu abawufuna ngisho nanomthandazo wakho, kodwa bakulahle. Befuna ukuthi ubathandazele, bakulahle. Amen. Bakulahle nje. Bakurecognize that day. Befuna umthandazo that day, befuna usizo. Bayakwazi. Amen, bazalwane. Bakulahle. Kodwa ngizothi wena mana nje njalo, ungasabiseki. Amen. Noma isithandwa somlilo ungasibona sivutha, ungamshiyi uNkulunkulu. Ukuma kwakho kuye kumkhoza ukuthi ehle sezulwini, athi anginakho ukuhlala la ezulwini kukhona umuntu oma nami kanje. Anga ukuba alale naye nokuba abe naye. Hayi, ukuthi abe alale naye nokuthi abe naye. Abe naye. Kusho ukuba naye kungamholela ogibeni. Amen bazalwane. Injalo indaba. Amen. Akafuni ngisho nokumu-entertaina, ngoba once waqala ukumu-entertaina uzoyithola pengafanele ukuthi abe khona. Amen bazalwane. Injalo indaba. Amen. Masethini sisi? Yes. Verse 11: Kwathi ngosuku lumbe engena endlini ukuyokwenza imisebenzi yakhe, kungekho lapho phakathi noyedwa owendlu, wambamba ngengubo yakhe wathi, "Lala nami." Kepha washiya ingubo yakhe esandleni sakhe wabaleka, wagijimela phandle. Mana sisi, iversion kaThemba yami, ningangizwa kabi. Amen bazalwane. UJosepha uwumuntu. Ngiyalingana. Themba uxoxa. Ningayithathi izinto. Uthemba uxoxa. Amen bazalwane. So umbone nje ubaba uSweet Boy nje kanje eyisikhonda khona ukuthi nje angasuke nje adonse. Haleluya. Okay. Simbone nje ubaba Khumalo njengoba eyisikhondla khondla kanje ukuthi amedana asuka adonse. Amen. Ngebhantshi. Sothi mina Themba ngiyacabanga nje ngoba ngumuntu. Hayi kabi bazalwane. Ukuthi nje ubambuthu nje obemude nje kanje usengadonswa nje, adonswe. Ngiyayicabangela, ungaze uzuhlole kuze kushone ngale babugidi. Ngiyayicabangela. Amen bazalwane. So ngiyacabanga ukuthi kwakusekhona lokho okuthanda, kodwa ngenxa yokumsaba uNkulunkulu, ngokusaba ukona kuNkulunkulu, wancamela ukulishiya, ashaya ivenene, abaleke. Asibaleki ngoba nakhu isithanda, sibaleka ngenxa ukuthi sisaba yini. Amen bazalwane. Hayi ngoba nakhu sithanda, yingoba sisaba yena. Thina sisaba umthetho kaNkulunkulu, asabe enye into. Uma mangase ngihlezi kanje etafuleni njengoMeshuboshet eshawe enonyonga engahambi kahle, mebehlezi ngale abambona uMeshuboshet, ababona ukuthi uMeshuboshet uthi unenkinga, abambona ukuthi uMeshuboshet utripled, akakwazi ukuhamba. Inkinga ukuthi khona into emvimbile. Amen bazalwane. Yingakho uAdam noEva uma bona babona inkazimulo kaNkuluNkulu isisukile, bayibona benqunu. Amen bazalwane. If sihlezi kanje, angiboni abantu abangibona bangale ukuthi mina ngiyaxhuka, kodwa uma mase kuthiwa ku remove indwangu noma itafula, bazongibona mina ukuthi nginjani. Amen bazalwane. Kunjalo bazalwane, ukusuka kuNkulunkulu kusenza ukuthi siveze ukuthi singobani. Amen bazalwane. Kusenza ukuthi uma noma samba, hayi ngoba nakhu singakwazi ukona, hayi ngoba nakhu kunjani siyona. Inkinga ukuthi simbozwe yindwangu. Uma mangase sona uNkulunkulu wethu wasuka kithi, uzobona ukuthi sinje, nangu nje lo. Ingakho umuntu bambutho uma emona mase seyekile ukukholwa, akabuyeli esonweni esidala, ubuyela kulesi verse asaziyo ashwayele ukusenza. Amen. Akasiqale esisha, akasiqale esisha. Kodwa uma siNkulunkulu, sihlala kanjani kuNkulunkulu? Sihlala ngomthandazo. Uma mangase sisuke emthandazweni, uzosibona ukuthi asikho right, uzosibona sixhuga ukuthi asikho right. Inkinga sisuke sasuka emthandazweni. Wasuka emthandazweni nokwemsaba uNkulunkulu kuyasuka kuwe. Amen bazalwane. Kodwa ukumesaba uNkulunkulu bobuza uShadrach noMeshach noAbednego noma ngabe kuthiwa isithando somlilo sesibasiwe ka7 kodwa bona bayaqhubeka bona bayamkhonza uNkulunkulu abanendaba nesithando somlilo. Umuntu osaba uNkulunkulu akasabuseki umthandazo futhi akawuyeki. Ayingabe ibikho into ezoyekisa umthandazo ngenxa yokuthi uyesaba. Ungalingi uzama ukubetray uNkulunkulu, ungalingi uzama ukubetray thina ngoba nakho uzenzela thina. uNkulunkulu uyakubona. Uthi futhi angidane ngivale manje. Amen bazalwane. Ngicela siqhubeke sisi. Sengiyaqeda. Izwa nje lo sisi ngendlela aphuhlayile ngayo. Uncamela Wambamba ngengubo yakhe wathi lala nami ke. Hayi. Kepha washiya ingubo yakhe esandleni sakhe wabaleka wagijimela phandle. Bathi esebone ukuthi ushiyile ingubo esandleni sakhe wabaleka, wabiza abantu bendlu wakhuluma kubo wathi, bonani, usilethele umHebheru ukuba adlale ngathi. Amen. Amen sis. Hallelujah. Ngizothi kubazalwane balekani ukuze uNkulunkulu angasuki kithi. Sidinga uhlobo oluzobaleka, not uhlobo oluyitariki oluzobaleka ongancamela ukuthi kusale noma yini ngenxa yokumazi. Amen bazalwane. Noma ngabe kuthiwa udayisiwe abantu kodwa ncamela ukuthi bakulahle kunokuthi kusuke uNkulunkulu kuwena. Amen. Angithi uNkulunkulu mase sekuwe wena ukwazi ukubiza okungekho kube khona. Amen bazalwane. Ngikhuluma mina ngomzalwane okuye naye kuye. Amen bazalwane. Asuke naye ahlale naye. Athi uDavide wazi ukuhlala kwami nokulala kwami. Amen bazalwane. Athi ungizungezile ngasemumva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwami. Amen bazalwane. Uhlobo labazalwane uzalwane olungeke luzwe lona uzalo uhlobo labazalwane olungeke luze lisabe olungeke luze lisabe abantu. Amen bazalwane. Oluzoncamela ukubalekela isono. Amen bazalwane. Ukube uShadrach noMeshach abafakwanga isithandweni somlilo, nga uNkulunkulu wabo wabonakala yini? Ukube uDavide onjalo, ukube uDaniel azange afakwe emphangweni owuyingonyama, nga uNkulunkulu wabonakala yini? Amen bazalwane. Kodwa lokhu khona okuhamba nayo, okuhamba nakho ukuthethelela. Amen bazalwane. Asihlali siyadlula. Noma sekwenzakalile siyadlula. Noma ususejele uqanjelwa amanga dlula. Amen bazalwane. Noma esesejele baba uMthembu uyakwazi uku-interpret amaphupho. Akavinjiwe ejele ukuthi angakwazi uku-interpret amaphupho. Amen bazalwane. Isimo kusona asingayivimbi into kaNkulunkulu kuwena. Isimo kusona masingayivimbi into kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Ayingiphinde le part isimo kuso asingayivimbi into kaNkulunkulu kuwena ukuthi operate. Amen bazalwane. So nanoma isiphi isimo ayekusona waqhubeka esejele. Wa interpret amaphupho ngoba akasabi ijele. Uncamela ukuthi uNkulunkulu ahlale kuyena. Amen bazalwane. Uncamela ukuthi uNkulunkulu ahlale kuyena kunokuthi abalekele yena. Amen bazalwane. Haleluya. Noma kusiphi isimo kusona futhi again. Ayiqhubeki into kaNkulunkulu. Isebenze. Isebenze. Ngicela sisume isimeni. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Lover my soul I praise your name forevermore. I trust in thee. Siphamise izandla zethu bazalwane. Oh, lover of my soul, I praise your name forever. I trust in thee. Yes, indeed. Lover of my soul, lover of my soul. I praise your name. Haleluya. Yini le ekwenza ukuthi into kaNkulunkulu inga-operate kuwena? Noma ngabe kuthiwa isimo sihlasela akusanje ngasekuqaleni ngenxa ukuthi khona into ekubambile. Amen bazalwane. Ngizothi kumina ngizothi kuwe namhlanje dlula. Amen. Uthinte yena. Noma ngabe kuthiwa khona indaba endala eyenze kusemncane ehlukumezayo ngizothi kuwena dlula. uNkulunkulu ufuna ukuoperate ngegift ayibeke kuwe. Akakwazi ukuoperate ngegift ayibeke kuwe ngoba khona izinto ohlezi kuzona ezenza ukuthi ungakwazi ukusebenza kahle. Amen bazalwane. Wena uyisitsha esikaNkulunkulu. uNkulunkulu akakwazi ukufaka izinto ezintsha emvabeni ezindala. Amen bazalwane. uNkulunkulu ufuna ukwenza ukuthi ube musha ngaso sonke isikhathi. Noma bekuthiwa kwaqambeleka amanga, kubuhlungu awusakwazi ukwenza noma yini. Amen bazalwane. Awukuphakamisa izandla nje. Amen bazalwane. Oh haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Bathi Themba ngicela ukuthandaza nawe. Ngifuna ukudlula kulesi simo ukuze izinto zikaNkuluNkulu zikwazi ukufanishina ngendlela ekuyiyona. Ayikwazi ukufanishina kahle lezi zinto. Kunezinto ezikumina engingakwazi ukusuka. Kodwa manje lezi zinto ngifuna zikwazi ukufanishina. Ngicela beze ngaphambili abathi Themba ngifuna ukuthi izinto zikaNkuluNkulu zifanishine kimi. Ngifuna lesi simo engidlula kuso ngikwazi ukuthi ngidlule kusona. Haleluya, ngicela sigijime size ngaphambili. Othi nje mina ngifuna ukuthi uNkulunkulu angisebenzise lezi zinto zikwazi ukusebenza kahle. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nampa abazalwane beza ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngicela udlule kulezo zinto ngegama likaJesu. uNkulunkulu khona izinto ezintsha afuna ukuyitshala kuwe. uNkulunkulu khona izinto ezintsha ntsha afuna ukuyitshala kuwe ngegama lika.